Hi guys. Um, okay. Yeah. Guys, give me 10k likes. I'll show you my room. Never ngizokhombisa room lami guys. Nina manga nina. Ngayitshela. Hey boy, Tanko. Shashalaza FC fela lilini. Yo, neteke. Lele me fela. Yeah. Utsikhamba smile. Chiyukuyangizwa? Ngiyawuzwa mayo Next great. into name. Mfana ngikhathele ngathi inhloko yami izoshaya manje like understand. I need to put my cordons. Yahla. I need to put my cordons. Yabo. Icorrent angiphuze. Uthepela bani? Uthepa first guy. I feel. Guys, masingasebuthala nisitshelani first of all. Sanibonani guys. Hey, Shuma still Who want to see me eating Danone? Yeah? Amakayi baba lo yenza kancane ubanzo. Ubanzo? Yeah. Spectre fresh. Sure. Why ubanzo wenza kancane ngani wami? Ujoyinile ukhodi makaze ngibona ngidla iDanone izovela phathwe stress. Why uyathanda? Mina mfana ngiyayithanda iDanone mfana. Oh. Ngishaya ngama-6 ay-12. Ayi mfana nangu ukhodi ngiyambona. Oh my god. Guys, manga septala one by one. Ngisitshelani first of all. Khulumani straight. Kube urequestile and ufuna ukuthi ngika-accept ngisitshelani. Hambani no subscribe kule podcast channel. Man. I can't use this phone because of ngacima anytime. I-charger yakho niya-act angisana charge. Guys, hambani no subscribe lapha ngicela. Smiley, since I was waiting for your but it's fine. I'll tell.
Maybe I'm Yo not mfana, ifoni yami igcine yacima same enough. day kwenzeka ezinye izinto mfana. Yo. Aha. And nakhona sichange. General mngani wami. Yo mfana, general kwenzeka izinto ezibhaya same day mfana. Ngifike late nasema-eventini. Ukwatile general like amphatha ngakre. Guys, Mfana uyazi masingana sithelani sitshelana. Like kuhlezi ubusy wena. guys, ifoni yami le ngisebenzisa for i-WhatsApp angikwazi ukwenza next month. Because afike ngacima anytime. Let's inspire him for I wanna start a blind date. Go and start a blind date and get inspired. It's easy. But then it's in like Smiley, I want to work with you. Send us money. You'll work with Smiley. There's an invoice. Nina abanye umkoko nikubuza ezinye izinto nje. Like ngithanda izinto lezi dlala ngazo mina South Africa. Ukunyeka beka live musimaye uyephi ukunyeka? Wesikunyeka. Kunyeka was live guys. Thina kushaye kumshare live. Hey asabu kungeni live la wena ukhona mphana. Since kwisikhathi sama exam angeni live le wena ukhona ukunyeka. Angeke izingene. Angeke mfana. Bekwenye live. Ayingenanga sale. Yes, Spru, can you please follow me? I'm a small content creator. Who do you mean? Can you make a dream come true? I want to see Fezzer Ramshin. Smiley, I want to be your third born. To me, the Maluguzo with third born. Guys, Mali Akuluma, often buy third born, first born, send us money. Sakatop Mali. Okay, guys, and the manga septala kulminto ekhona ne. If ever kulminto engekho mina ngiyakhipha, ngiyakapa. Kuyakapa. Wo, shashalaza fela. Shashalaza. Sicala ngobani? Network yakhe yamshaya sindlele phambili. Sifaka abanye. Oh guys, abantu laba bayabhala ama-exam. Bayabhala. Away bafethu. Spere khamba. Monate. Uthi sitshelani puti vula ikhamera mngani wami. Ngise toilet. Okay, fair, sure. Kaka ne. Esmayile ke tlo vela. Kubhizi kakhulu. Akusmile marezinye izinto let's Wayemkhipha lo muntu. Uthi use toilet like uza nge-attitude. Mina ngithanda abantu abane-attitude boy. Sicela kahle vula ikhamera. Like usitshela ukuthi wena toilet. Waiting for guests to join. Hello Mkel. Hello one. Wila camera robot. Hello. Wila camera robot. Yo. El ago wila camera robot. Like nakratu blala batho ba kusaba boni like serious guys. La senna ke nyaka Smiley. Ya bula camera bona ka se bue le motho a sa moni o tlo hopola jwang a bona. Yazi yangiphokisa le kanona. Run to. Smiley batho ba. Bula camera.
Yeah, kiwo smile. One man, nobody at least do well mtu mona. Laka sana hlekana lo wena khona ro. Kwena mo so. So a buel motho mona lo mkana o tlo re ke mang? La ntshwara. Le sharp. Pamalatri. Le re botsana. nna ke tshwere ditaba for smile Yeah, motse kiwo smile mfana. Kiwo motse boy. smile Hola. kind of why leader so much Rita. ye Rita. ke sala kore ke na le karama 2 months 1 weeks ke nyakana le wena bo serious 1 week. Ngwanaka. 1 month and weeks Ngwanaka. Shashala. jwale Yeah, 1 month. How many? Bua futhi. Ngwanaka. Crazy. We see. Kaisa ngazi ngenzeni. Ngeke urigenzeni. Ngwanaka. Asmeli. So, yeah, since unyakanaleni, utry lo yakhumbula ekhaya wamcheka or like wamadla mthu. Boy. Wasakhumbula ekhaya nabatla ukrela yena or umtse video or I fell in love with her. I don't even know my name. Nabatla umeshinela yena ba ukrela yena. ke monyaka no a tlhaile se swatlhego Kiwo mosomana smile. Are mo bone. o kae Ale money smile ke mang mtshole bang live le. Akabonakala nje. Mara guys, ubani marina i-account ipaliwe smile. Iyambona kodwa ubuso bakhe asikuboni nje. Guys aniboni kini mina kimi ngiyambona ubuso baka smile angazi. Ikhipha black kini. Yes. yeah Sorry for unchat. Guys, viewers nani keep black or smiley vale we fool. Guys, do you see me, guys? Do you see me? no No. Anjani? Bathi no. Ngiyangibona, guys. Asikuboni. Isho ukuthi yenza yini ngana mina mara ngiyakubona. Bayangibona bonke. If awungiboni phuma ungene ke. Yeah, mina ngiyaphuma ungene so. Ngizobuya thini sesibutheni abanye ne. Mina ngiyakubona ngazi ukuthi manje come on. Singifake nale top viewer, le. Top 5, number 5. Bilang kamera rilibone. Larban. Ola fet. Larban. Lamona smile. Rumbo, Nakimbo. Joan. Christian Bonu smile. La Paluguti live post. Chris, uyangibona, Chris? Amafoni wenu ba. Ipaluguti live post. Manje. Yeah, nama eza Paluguti live Chico. post. Mina ngikubona mngani wami. Lamona no. Yeah, no singiyambona no. Okay, meaning that nonke ngiyambona yeah.
So bulang camera ke. Icimile phone yakho leyinye spy. Yenzani? My secret. Yeah. Yawaqeda lamatanunu mfana. Angeke azaphele mfana. Awucabangi nokushiyela uJJ man. Nabulile. Guys, requestani mawufuna ukhuluma into ezwakalayo. Mari domberi yona. Ay. Singinvite abantu abazokhuluma. Miss K. Hambile. What happened? Nelly. Yes. Please add me. Hey, abantu bayawaposta ama-iPhone manje. Makawana ama-post. Ay mfana wazwaqinisa wena. Nelly, Yeah. uthi kamani? Ngitulele Mosmin. Yeah? Ngitulele. Ngilalanga mfana. Ufuna ikamera, angisho na uthengizile ikamera. Uthengizile ikamera ngisho na uvile ikamera. Hayi yabona ke. Ungifostile masinami wathi mina. Hayi. Ubusmile. Awumboni uSmiley? Kanti ongiboni. Angimboni cabanga la ithi etiyeni. Ha. Amafonini mina ngi-understand. Manje Angikuboni. Yambona wena sabanga ngiyambona. Yeah, ngiyabona. Ithi ngiphume futhi ngibona. Ekela lapha phezulu awumboni uSmiley? kanti yona irekile ekhaya. Ngiyakubona. Ayinalo box. Once ungasiboni ngithenga box. Ama-iPhone wenu nje ahlulwa yidanoni lami because of idanoni yami yena iphume nebox. So yenu Yo. Girl, so now usebenzisa iPhone lapha phezulu. Yes. iPhone bani? Ngentombazana. 11. Hambenza so esipilini ngifuna ukubona. angiyazi lawo mfana alahlile lawo. Kusisithandi ama-iPhone 11. Ase special yini ne? Ngiyakubonisa wa. Ungangibonisa ngani? Uhlala? Yeah, not now. Uhlala? Uhlala? President Park. Ukuphi lapho? Yo. Kula kusemidrand. Yes, thank you. Mina ngikwazi mfana. Leli uyasibona manje? Smile. Hello. Uyasibona? Yeah. Uyasibona?
Usmile ngimboni wena ngiyakubona. Nokeli ngiyambona. Ayifuni yakho Ithi the Gracer will be back soon. Guys, ni angibona manje. asikuboni man. Isenepa. Manje. Yeah, d'accord. Isenepa kusifoni yakho ne. Yeah, na mina ngimboni mara ngicabanga mara. Uyaphapha chica phapha. Uyaphapha. Phapha mawubona abantu. Like kanjani angi-understand like ifoni isenepa siyabonana. Mina ngiyakubona wena ngiyakubona kahle nje. Smile mfana hayi. Boy funa kwasana. Amatanu ntenapo. Awusaphila soft. Sabang mina ngiyakala shem. Okay fair ne. Namangu lo shintsha umntana ipampers. Awa. Wena Sabang uyamazi umntanami shem. Uyayigcoka ipampas ohlelo Sabang? Akana pampas ulazini. Yebo. Shokuthi nje uthaba ngubaba khona. Ngiyaqala yabona. Smile. Bese umuhle umntanakhe. Hi Kiki. Long time not see request mfana. Ubani uhlala lapha? Uneli? How you doing Kiki? Kiki this day siyachoma since like ahamba kuma 200k views nge one day like akasangikhulumisi. Baba yini chico ngikhathele yo. Othi Chico kuphela. Smiley tana ya akasangithanda uSmiley mos. Hello everything. First time Smiley. Bye hot body. Injani? Saphila wena Kiki raises this day since I have my 200k views like yangichomela like angi-understand siyalwa na Unamanga toga. like since Kiki kuyi-gone girl like akasa reply ama text. That is not true. Since Kiki Smile achola nama colored like ngathi uyaqala ukubona i-colored like yo. Akusi colored lo muntu loyo wena. What's wrong? Oh my friend like ngithini mina. Akusi my friend. Oy Pakistan. Ya kanti inkinga yakho. Yini ke? Umuntu. Yabona efihla Wona makula sorry. Yo. Guys baba yini. Uyayicina mngani wami. Community guideline mfana bayiza strike i-TikTok yami ngcwele moyo ingcwele. Kiki host ke. Angeke but amceda ukhula iwiki